Wena? Ufunani lona lana? Kwanele Lila yehlisa umoya ngiyacela. Ngikutshelela ukuthi kufanele uphumule. Thula nje wena kuphela. AJ. Ngiyazi ukuthi ubani obangela ingozi yami. Angithi mina bengilethe uRivati kuwena ngithi sokhuluma sikutshela yonke into kodwa ngaleso sikhathi leso kwavele sanengozi. Lokho akukona nje ukuqondana kwezinto. Kwanele Lila. Angisafuni manje ukuzwa lutho nje lizophuma kulomlomo wakho. Kufanele uphumule ukuze uzolulama. Sobuya sikhuluma. Ubucabangani wena? Ukuthi uzongisola ngaye yonke into bese uAJ ekhona. Ukwenza ukuthi uAJ angijikela kulula nhlobo. Angiqondile mina ukumenza ukuthi akujikele. Ngifuna ukuthi ame neqiniso. Noma ngathiwa wenzani futhi uAJ uzogcina litholile ukuthi iqiniso. Dokotela ngicela uqala ubelaphi. Ungakhathazeki inhlobo mayelana nemali. Kungenzeki lutho ngiyacela. Dokotela, kodwa uLila noRivati ngabe bazoba ngcono mhla. Ulila yena akalimala kakhulu, kodwa uRivati yena akakavuki namanje. Ulahlekelwe igazi eliningi kakhulu. Ini? Kuzomela uqolise lamaphepha labo. Khona phela nathi soqhubeka umlapha. Duka, wenzani kanti? Kungani usayini? Usho ukuthini ukuthi ngenzani? Ubani omunye uzoyenza lento? Uhlanganise nale ntombazana. Awuzala, usho ukuthini mayelana nobudlelwano? Duka uyazi ukuthi ngiyamthanda uRivati. Manje wena unendaba nempilo yakhe. Vele kunjalo. Lokho kusho ukuthi uma ungasayini lamafomu uma singakhokhi kusho ukuthi khona kuzokwenzeka kuyena nangithi. Usho ukuthini ngempela Duka? Kulungile ngizokhokha. Ngizosayina futhi. Kodwa kunomgomo othile. Akusona isikhathi lesokuthi Kuzomela ukuthi ukhohle uRivati nomphele. Umsuse nje empilweni yakho unomphele. Ilona nani ke lelo lempilo yakhe. Uyavuma? Duka kodwa yini? Uyavuma yini? Yash. Ravati, what's Ravati, ulimele kabuhlungu. Ravati kwenzakaleni. Ngicela usheshe ululame. Konke kuzolunga uyazi. Konke. Umama ukhona. Ngizobhekana nayo yonke into. Wena lulama nje. Lulama mntanami. Lulama mntanami. Lo dodo ulila ngumthembe ngempilo yengane yami yonke. Kodwa akakwazanga ngisho ukuyinakekela usuku olulodwa.
uyazizwa kangcono manje? Kwenzakalani ngaye manje? Uzolulama Maduze. Bese Lila bese ngitshela uAJ iqiniso ilokho angithi nihlela ukwenza nobabili. Ingozi njena pho yenzeke kanjani? Uyawubona kodwa umonakalo wenzile wena. Auntie yonke into izolunga. Khona. Ngifuna uyibuke sibukweni njengamanje. Bese uyakusho lokho futhi. Usibonile isimo uRivati wamakosi kungenxa yakho. Kungenxa yakhe ehlelwe lesa simo esimehlele. Mtshele. Ngabe le ngozi nehlele nobabili he? Akungani wena uphume nemhuzuko kodwa uRivati ubonile kodwa ukuthi kwenzekeni kuye. Uma kwenzeke kuthole uRivati wami Thulubuki. Ngikuthembe ngempilo yengane yami yonke kodwa wena wenzani? Wahluleka kumnakekela usuku olulodwa nje. Cha, iphutha lami leli. Elami ngokuba isilima ngithi. Usungwakaja hagida manje. Kodwa nakancane nje ukwashintsha usafana nasekuqaleni. Usenguye nje loyalila ongakwazi ukwenza lutho empilweni. Ngomusa nje kaNkuluNkulu uRivati wami uzoba ngcono Maduze. Uma futhi esengcono ukhumbula into eyodwa qaba. Ukuthi umshado wakhe noYashi kumele wenzeke. Ngoba uma kwenzeka ungenzeki wazi ukuthi ngeke ngiphinde ngikuthathe njengendodakazi yami. Kalindi uyazizwa kodwa ukuthi uthini? Lasibona isimo ukuthi sinjani uyazizwa ukuthi uthini? Angihaba. Ngikhuluma iqiniso ngoba linjalo. Thatha lokho. Uhambe uyothengela uLila amanzi. Uthuma mina nipho he? Lona ufuna amanzi kaCoconut. Ngizobuya nawe yazi. Kodwa ngizobe ngiphathela uRivati wami. Kuyakuhlula ngithi ukumnakekela wena ngendlela okumele wenze ngayo. Baba, ngenze njani mina manje? Lila ungakhathazeki. Ayeke intombazana moto ngizoyibamba. Ukuzajabula omunye umuntu. Ngizokwenza kube kunye. Ngizama ngohlangana noAJ ngimtshela iqiniso mathupha. Cha baba. uYashi noRivati bese bemtshelile ngokwabo uAJ ukuthi bona abathandana. Pho ngakholwa kanjani uAJ noma yini engishoyo? Baba, manje ibone kumele bayokhuluma iqiniso. Ungaphuthelwa ukuzibophezela ngo7 ntambama njalo ngomsombuluko kuya kuLesihlanu on yours truly Zizonke Sisonke DStv channel 169.